Ngikhuluma lokho ngoba ngifisa ukuthi ke kungene kubantu abaningi ukuthi kwaba khona nje angeke ngisho ukuthi emndenini noma ukuvuse kodwa yakhumbula ngiva ngikutshela mina ngithi lalela la mshado kubo weather plus or minus 200,000 tshwala kumnandi ukudla amathende nani kwafika umkhulu wakhe la mntwana ethamba umtshela ukuthi mshado into engekho asubona siza sekuthiwa nje bekwenza umshado yonke into bebeyenza siyazi thina into ebalekile kithi amalobolo lojolwe ngani mangilandelela ngiyobabuza ukuthi awukahle naku ngiba nephupho lakho ukuthi ulojolwe ngani uyazi wathini ihlobo lethe kuzoyisho angeke ngithi umalume nomali baba omncane noma umkhulu nombani kodwa wavela wathi ubani hayi isithema sesofuna amalobolo sathothi wadlila lonke ngoyani besenza sesibambisene naye into engekho ke leyo ngoba isabikwe ndaba okuhlungu ukuthi wayenzeni wayengawabikanga nalawo malobolo aphelela kuPetafleni kwafika okudala hamba emhlabeni wathi hamba umtshela mntanami ukuthi sibukile siyezwa kodwa besingekho lapho thina okubalekile kithini amalobolo manje abantu abayiqapheli lona fanele bayiqaphele into abantu besifazana abalotsholwayo bakulandelele lokho hayi ukuthi bagijimisa iqaphele lapha but balandelele ukuthi abikiwe yini ukuthi enzalana after lokho akusenanda kodwa fanele benze sure ukuthi abikiwe angabikwa ngesizulu angabikwa ngesilungu angabikwa ngenkolo yakhona lokho kodwa kubalika ukuthi enzinjani awabikwa amalobolo amaningi aphelele ematafuleni ethe sisuka amalobolo etafuleni sekuyazi ukuthi kuyokuvalwa isiphi isikweletu kuyothengwa kuyobhadala umntwana esikoleni isikweletu kuyobhadala abantu etafuleni mosho ngisimpepha ushungisela ngokhasikandlela okhansela ngikhandlela mafika kuNkulunkulu akuguqwa ngakuthandaza ngoba mathi abheka esikhathi esiningi makelotshela ukhona umthandazo hayi kuyakhonzela nje nababa ngena ukumthandaza maseqedwe kuyathandaza hayi sesiqeka amadolo nje yitifu nemathotho sekudabekile sibephuma abantu uthi kusale kwenzakala nabazi akithi yabona bethwani nabatwani involved emaloboleni yazi ngani ngoba ninakathumasha manje ngathi bayiqede bese hey futhi aweze akithi yabona ingane yami yikho ngafundeki ngoba yanaka manje ke zifanele zilungise lezo zinto umshado eminingi ayikho kanti kube besini involve nina mhlawumbe ningakwazi ukuthi nithini futhi akuze sibekele ingane bazocela umshado thothi ubhuti mayelo ke wabuka usecabangile ukuthi imoto yami ayi dala yahlala kwa mechanic angijabanga fanele sikhonde iziqiniso kodwa abayithanda abantu awukho umshado amalobola angabikwanga bengatshelwa ngabanikazi bengane ngaya umshado into engekho lokho kufanele sikusho yikho ngithi oboqophelela ke enganeni lezi sizala ukuthi wazi ukuthi mayike ingane yakhe yazolotshola awangabikwa amalobolo kufanele ukuthi yadlala ngeke azahlale nasemshadweni uyahlupheka njalo bengiphethela umagama ke layo amen amen yabo